Siyathoba uNkulunkulu akulonde ukuthi siphile uphumelele kangokuphasa Darwin Italian Nofleki. Inamba yami ngiyacela ukuthi ungayisebenzisa uma ungumlandeli kusukela ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama. Usuke ungifonela awungi-WhatsApp awungithumelela ama-SMS awungifonele ngo-WhatsApp. Fona ngoMsombuluko ugcine Friday, Saturday busy, Sunday sisontweni. Sibheka uPriscilla 1788 chaza Phuphu uchanyelwa ikati esandleni akabingelela akaceli. Shuthi kodwa unenkinga yimina la ngoba I've been telling people now and again ukuthi akubingelele ucela sawafuna ukucela abantu abafuna ukubingelela. So shuthi i-problem yimina lana akusena nkinga-ke. Yenzani into engifuna ngayo ngenza kwethu. Number 1, ngokuqondile uma uphupha ikati, ikati cat in English, cat. It's a cat. Ikati. So number 1, ngokuqondile uma uphupha ikati uphawu olungaba luhle uma lichamele esandleni ngoba lokhu komunye umuntu kusengakhomba ukuthi ngenzeka lo muntu angahle athole imali kodwa kumuntu oyiphakamisile, umuntu oneqhapho, yabona umuntu ophakeme empilweni obukela abanye abantu phansi. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ikati uphawu olubi uma lichamele olungasho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele ngoba kunomuntu omsondeze eduze kwakho okugalela into eyisichitho. Ngabe-ke ngenxa yomona walento osuke uyenza empilweni. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha ikati uphawu olubi uma lichamele olungasho ukuthi kungenzeka kunomuntu obukela phansi noweyisa umsebenzi wakho noma ikhono lakho. Siyabonga besibheka when a cat urinates on your hand. Yes, stay blessed. Siweni phansi namatulu,